Selibumbeni ihora lesikhombisa ezindabeni nisifundele Amanda Zondi. Sanibona. Bakhala ngokuhlukunyezwa abashayeli bezimoto ezikhokhelwa ngebanga ezilihambayo emva kokushaya komshayeli weBolt ediliza umgibeli ngaphandle kwePhoenix Plaza ngempelasonto. Amaphoyisa aphenya icala lokushaya kanjalo nelokufuna imali ngemva kwalesi sehlakalo. Kanti ukhulumela amaphoyisa uLieutenant Colonel Paul Magwaza uthe amaphoyisa aphenya icala lokushaya nelokufuna ngodli imali esehlakalweni esenzeke ePhoenix ngomgqibelo. Sekushona abantu abayisithupha ngemva kokubhidlika kwesakhiwo eOmonde eningizimu yeGoli. Abezume eziphuthumayo bathi bekunezisebenzi eziyishumi-2 ebeyisebenza kulesi sakhiwo esinezitezi ezimbili. iMelika ithi yize kungeyona eqale impi ne-Iran izoqinisekisa ukuthi iyayiqeda njengoba yona nelakwa-Israel beqhubeka nokuhlasela i-Iran kule mpi esishiya abaningi bevaleleke eMiddle East ngenxa yokumiswa kwezindiza. Umahlabela phambili imlaleli isithole udaba luthi ikomidi lasephalamende liphenya nge-SAPS lithi umphenyo imele uPaulo Sullivan usevumile ukubuya ngolwesine kuleli sonto ngemva kokushiya amalungu kuleli komidi ekhexile ngesonto eledlule. Ayaqhubeka nokungena amazwi enduduzo ngemva kokudlula emhlabeni kowabe ngumholi we-Congress of the People uMusiwa Thera Lekota nobeseneminyaka engama-77. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa useyichaze njengenhlekelele impi esingenele osukwini lwesihlanu ephakathi kwe-Israyeli, iMelika kanye ne-Iran njengoba sebebalelwa ngaphezu kwe-1,000 abantu asebeshonile. Kanti uma sengiyiphetha mlaleli ngiphetha ngodaba luthi ikhomishana kaMahluleli uMadlanga engenele osukwini lwama-74 namhlanje ibilalela izethulo zobufakazi benhloko yophiko lwamacala obugebengu obuhleliwe iMajor General Richard Sphiri. Kanti liyothuma ligamanxa ihora lesikhombisa ngiyobe ngikuphathele ezinye izindaba. Usale kahle.